Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, bringing you the heat. I fix, I destroy, I neutralize. I'm back and I'm bothered and back to fix the country. Let's get it. Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame. Ntombi yaseGqeberha. And I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyamporo ma. Best believe if you are Yuruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. Simfanele sima uzoshutha akwazi. Hey, angihlangene nosimami. What is Vanessa? She's a baby mama and what? Oh, Jams. I've always wondered, what's your type? Come closer. Type yami umuntu wesifazane hawu awusayazi type yami ngakutshela kangaka A church girlie who doesn't drink alcohol. noma engayisontweni it's fine. Hi guys. Hi guys. Hi, how are you? I'm good. Please come closer. Don't run, Bagiti. I go around asking couples questions. Hi, Mo, just a couples quiz. Just a couples quiz, guys. I'm just gonna ask 5 questions. And then you guys are good. You guys can leave. You guys can go. Is it fine? Okay, yeah. Okay, come closer. Let's shoot in the shade. I'm burning. Uzofika niyaphi? Come closer. All right. Okay, my skirt, please stand on my right now. Okay, name? Palisa. Palisa and? Siyabonga, how long have you been with Palisa? Now 1 year, 6 months. 1 year, 6 months. Still going strong? Yeah. Hey, what does that mean, Palisa? Yeah. Still going strong? Okay, Pali, come closer. Where did he meet you? Bepeshini kahle kahle. Kwibhesh ntombazana, you. Uhambe ibhesh. Uhambe ibhesh ndiyajaja siyabonga. Street bash. No, why not street bash? Into Bash like unlandini. Wakuplita ke ukuphaya? Hey. Did he take you home? Someday wathatha amanamba. Sasho ukuthi sokhuluma kanjani sibonisana kanjani. And you've been strong ever since. Yeah, siyabonga. Yeah. Okay, come closer, siyabonga. Do you ever go through her phone? Do we ever go through her phone? Have you ever touched her cell phone? Ngobani? I'm asking. Why not? Hey. You've never touched her cell phone? Eh. You've never? Eh. Really? Yeah, So you guys don't touch each other's phones? So how do you know if you can trust him if you don't touch his phone? Ngiyabona doyenza ngakhona ukuthi uyangithanda and for angicabanga ukuthi angichitela kahle kahle. Yeah. Ngakhona yeah ngiyamtrust. You trust? Yeah. Okay, out of 10? 99%. 99%? Ukuthi angichitela yena. Hey, Pali, okay, siyabonga. Out of 10, how much do you trust her? Ngimnika wonke mama. 10 out of 10? Ngimnika wonke. Hey, Kodwa ngoba umuntu asazi kodwa nje ngimnika wonke mina. Because nyani, when you're not with her, you know what wenza ntoni uPali? Hey, uPalisa akaze ngihluphe mina. Really? Akaze ngihluphe. How do you know? Ngiyazi because ngesikhathi ngimfuna ngazi ngiyamthola ngesikhathi ngimdinga ngazi. Yeah, naye maka ngifuna ngiyaba ngaleso sikhathi naye. Okay, guys, I'm gonna get straight to the point so that you guys can get to where you're going. What we do on this show, we make couples switch phones. We're testing your loyalty to each other. So what you guys do is that you go through each other's WhatsApps. Pali, you look like you've just had a stroke. Why? Komele sashifuna mthi mina ngivule. Uzoyivula phone kaba uzovula phone yakho? Yeah. Yes, then we need kusiyabonga to look at. Why kwamele ngimnikeze because angicabanga ukuthi angayenza into wrong. Ayile amafoni ayekho nje uma. Why is it funny? Uhlakazana kukho ntoni kule phone? Ngawu mama akafuni nefoni yakhe ngithi. Akafuni, but yakho neyakho mayekho. Yeah, angifuni mina. Singasho ukuthi ngiyakuthemba ngithi mina. But mawufuna siswitch ke.
She's neutral. She's neutral. Neutral yena. Wena you awufuni. Iyangixaka lento ngoba phela ngithi uneyakhe ifoni ngiyithinte yakhe. Yes. Why kufanele ngiqale namhlanje? Sidlala igame kaloko and I stopped you. This is what we're doing now. Let's look at today. She says she does not mind. Mana akizovula ubani ifoni. Kuzovulwa nguwe and then she's gonna check it. Do you want me to check your phone? Hayi, uyichecka ukuthi mhlambe. She's gonna go through your WhatsApp. She's gonna check if akho ntombazana on your phone. Hayi, If akho sifebe inside your WhatsApp. hayi ukuthi ayasikho. Awufuni? Hayi ngeke. Asikho Khona into isibhedlela. efihla. Azukho sifebe. Bali. Hayi njuthi khona. Ekhona into Wena ngafuni ngayo. Lethe ngibone. Isabe phone. Awufihle next siyabonga. Angithi Siyabonga bo flirt with hers. uzongineza tshintshana bese iyadlula ke sibonakalisa ukuthi ayi Isikhathi. Umama kuyavala la bese uthi siyakhona banga. Akuvalwa siyabonga. sinikeze ke ukuthi khona sizohamba sitshintshane ke. Akahle befune yakho vele yamangazi ithi ayifuni. No, I want yours as well. Ngayi. Yes. Ngiqale ngiyami ke. We'll start with hers. Is that fine? Ngibone. Ya yena ngayivula kodwa. But we'll also check yours ke siyabonga. Please ungasenzeli lonto. Thank you, Bali. Okay, go to our WhatsApp, ne? Okay. All right. Type love you. Vera mina. Hey, okay, delete, type miss you. Hayi clean. Yeah. Delete, type babe. Man, yami uzokwenziwa yonke lento le. Yes, siyabonga. Uthengisa ubani? Babe. Okay. Ayikuvele ngene. Delete, usithembile. Type outside. That's you, Mus. Okay, delete that. Type thank you. Okay, that's you, ne? Mom. I clean. Type pregnant. Ngiyethela ngani? Akuyakhulelwa ngani? Ngifuna ubone yapho. Ayikuvele ngikho. Nothing. Okay, delete type morning after pill. Right, clean. Hey, type last night. Awufuna ngenkani lento eyifunayo la. We have to check thoroughly. Ivele ngwethe yabo. You are clean. Clean. Bali, thank you. Some. Siya, asoze. Lethe yakho phela. Sicela yakho ifoni siya. Kodwa lento bengishilo ngathi angingathathelwana amafoni. Lethe yakho ngibone wena wangafuni ubone yakho mina. Is there something you're hiding? Hayi tweet. Thank you. Open your phone. Yo, hi, Joga. That pattern is hectic. Inkulu lapha into lapha kule phone. WhatsApp Ali. Okay, type love you. Nothing, ne? Okay, delete that. Type miss you. That's you, ne? Okay, delete that. Type babe. Ayile angiboni kahle leli gama. Siya sibona izinto. Siya. Cindy. Who's Cindy? Ibaningi usindaba lapho usho umuntu. Mara kanjani? the one Isinda you call amantombazane kanjani? Swakithi usindi baningi nje usindaba lapho khona. Which one do you call babe? There can only be one. Go into the chat, love. Eish. La Kodwa mina ngimbuza ngalutho ngithi kathi ngiphethe yakhe yini? la But you didn't uyachaza find anything. uyamkhumbula kanjani?
ngize nikhumbulane nje ungamazi. Wena ubakhumbula nje abantu nje. You didn't find anything on her phone, Mos. Cha phela ukukhumbula umuntu akusho ukuthi ufuna uzubhale. Wena uthi akabhalanga akusile icala lelo. Hey, Sia. Okay, why are you calling her babe? Awubengimdlalisa indlela edlala ngayo. Hey. Sia udlala ngobabe wena. Kumele nidlale kanjalo. Wena ungakwazi mina ukuthi uzozikhuluma kimi. Do you want to call Cindy? Hey, ngifuna ngempela uSindi vele. Manje nemfonela. Yes. You're not telling us the truth. Give me the phone, Lovey. You're not telling us the truth, Mos. So better simfonele lo Cindy. Funa ukuzwa. Cha, ngifuna ukuthi Singizwe kuqala ngithi bongafika ifoni yakho. Singizwe kuqala ukuthi uthini uSindi wakuphi. kodwa bengishilo mina ngathi asambe. Yabona ngabe siyofika manje mall. Akaphendula uSindi wena. One last time to confess you've got nothing to say. Hayi lutho mina ngijoli nje. Mina uSindi sengabuya ngisuwela. Ba ifuthe ni ajol. Awushuthi uyangifuna ngangijoli nje. Hey. Hey, uSindi. Uzowanela ekhaya ifaka phendulanga. Girl, what if it's cheating on you? Zoyithini into? Ngimshiya. I also think you should. Zongishiya. Hey, phela wena yonke into yami. Uqoka mina, udla mina nje. Mina imali yami shudo. Akasebenzi uSiya. Akasebenzi. Uyaphanda. Uyahaslisha here and there. Siyodwa into ezingayixoxa pho. Mara shudo ngenza isiclean. Cindy akaphendula. Damn it. Give me the phone, Lams. Open your phone, Sia. Awuzofuna uyivula ke. Please open your phone. Ivule. We open the phone. Ngiyivulile kuqaleni. Vula ifoni. Awufuna uyivula ke. Fonelele angithi ngifuna ukuconfirm. Why is this happening to me? Number you have dialed. Oh. Do you want to open the phone? Kodwa nje ngizosichasha nje ayikho lento. Oh, you need to come losile lento. Oh. Can I use your phone? Why do you look at me like that? Actually, we don't need it. Why do you look at me like that when I always ask for your phone? Because Usiya is not going to be honest and Lavi, and we need to prove that he's really cheating with her. Ngamele vele. Lazi qiniso cause ngizoba hlala ngiyislima mina. Iqiniso mama urizwa. Kanjani ngoba mina nawo awutholanga nekusefoni nami. Wena ubone igama lomuntu. Yawu. Wait a moment. Shluthi nje mele usihle wena. What's happening? Yayiza wena password ende nje ingayazi. I'm judging you. Mama yenti yakhe nkishana ipassword angiyazi. Hi, am I speaking to Cindy? Hello? Cindy, Cindy, hello? Hello. Hi, Cindy, how are you? Airtime. Oh, no, airtime. Do you have data? Chris, can I please have your phone? Let's use yours. Uyibekele ntoni? Date. Idate? Idate kaba? We have to call Lucindy. Lovely, how do I call her? Yeah. Oh, speaker up. Okay. Hi, am I speaking to Cindy? Yeah. Okay, ask her if you know. Hello sis. Ewe. Ngokubuza umazela lapho siya. Usiya umuntu wami. Umuntu wakho kanjani sis? Imake wena ngubani wena omvuza ngosi yaqala. Ngupalisa mina. Ungipalisa. Usiya udibana phi naye ngoba usiya ngumuntu wami. Umuntu wami since sinaye 6 months yonke wena ngimazi angikwazi ukuthi uqhamuka ngoba sithi nginayo siya. Wena uyilento okuthiwa yi-roll on yakhe.
Mina ndina 3 years noSiya. Sisi mina ngikhuluma nje manje nginayo uSiya la. Angazona ukuthi ufuna ukuthini noSiya la. Ene yangimangaze funa ukuthi khona wena since from nini wena ubuyaphi? Uthi nalowo muntu uyazi. uSiya uthe kuma emsebenzini wena usuxoxa uSiya usemsebenzini. Nangu uthani Jolly Mos. Asitholi kanjani uSiya? Nangu muzi. Yebo. Sesiya kanti ikhamxelele ukuqhubeka ntona. Kwenzekani? Eish. Siyawa kwamsalisa amazeke emoyeni kwenzeka ntoni apho? Wena uthe kwenzakalani kanti? Kulona Siya. Bantu uSiya. Ema angithi umama la ufica inamba yakho la ifoni manje sabathe ngiyamchazela ukuthi asijoli nawe manje akayizwa leyo nto leyo. Wena ngubani lowo kuqala ngoba mina ndimazi yena lo muntu kuqala. Kubani yena lo? Kumazi mina. Ngisho uPalisa manje ufica inamba yakho la ngisabathe ngiyamchazela. Wona Siya. Ngithe ukuthi nihlukane from manje nihlukane or else ngiphuma kuwe usala naye. Hayi mina ayi. Or else ngiphuma They dating. They are together. They are dating. You've been together for how long? 1 year 6 months. They've been together 1 year 6 months. Eish. Nabani? No Palisa. Nansi. Yewe uSiya ndina 3 years mina naye. uSiya ndina 3 years naye. Kanti izoni kuqhubeka ntoni? So Palisa is side chick. Vele iroloni yakhe leyo ishaka yento endayazi kanjani sisi ngoba manje nginaye mina lana wena ukuphi wena mina ngihlezi nginaye. Elise ngizovela ifoni. USiya akasebenza angazi ukuthi mothi uyasebenza kuphi akasebenza uSiya. khona ngobani aba enifona nabo nifona nje nibanitsi nithatha nibanitsi qhubeka Na sisi phuma kuSiya unami manje unami phuma kuye. Phuma kanjani ene nginaye manje phuma kuye sisi. Yeah. mina ndizophuma thuke sana uzawuphuma wena anti Okay. Pali. Ithini are you gonna stay with this cheater? Ngiyamthanda mara yena inkingi ukuthi angazi ukuthi kwenzakaleni Siya kwenzakalani. Eish. Ngasase kahle shima sengikhuluma iqiniso mama kwakune kutshena siqalile. Aba nephutha uzange ngitshele. To tell her that you have a girlfriend of 3 years. So manje wenza ngani hlukana naye ngiqhubeka nami noba uhlukana nami ngiqhubeka naye. Ay mama ngiyakwazi ukumyeka. Ngiyokwazi ukumyeka. Nawe futhi ngiyakwazi ukuyeka. Ngicela amapatapata wami. Camano. Ngiyacela. Asiyilungise. Ufuna kubayithusiya? Hayi vele ujwalo bandlule vele lona latina lona. Latina muthora tora take tomsiya jwalo. Akhe. Manje hlisa umuntu. Wantina. As manje angazi nami into umbheka mama ngithi kahle mama mase ngikhuluma iqiniso ngithi nawe yazi njengoba ushilo usadibana kanjani nawe. Ngotsho nekwethu. Sadibana utshwaleni nawe mama. Thank you so what is that uthini lonto? Cha mana una etshwaleni masiphuzile inkanuko iyavuka manje. Mama ngambona umama ngagcina ngimthanda ngalendlela sengimthanda ngayo. Okay. And then uSindi, where did you meet Cindy at church? uSindi impela umuntu omdala impela umuntu omdala. So salale naye subul. Cha man. Ubulale tatsaka. Man mama. Hawu mana ke. Mana mama mana pe. Mase ngizohamba ngenyawo phambi kwabantu. Mana ungayenzi into leyo. Mana ke. Ungayenzi ke into leyo mana phambi kwabantu. Ne watch. Okay ungayenzi into leyo. Mana. Isa ke khona wena uthola lena wena. Okay. Kisa. Palisa let watch. Mana mama. Kisa. Even live khoba. Hawu ngeke kathi uzohamba ngani ke manje. Usayipana phela. Ake wena utshotsa ngohlalifile wena ke uclever. Uba wena unzule nake msuthu wena ubona ke Senimoshile ke mama. Bolo wethu man futhi man. Selibili khoba ubona wenza kanjani? Sasemsimo sithi. Ufuna ungithele ice cream after everything you've done. Saya mo kisa budu khobaka. Mangizotsama yini? Tsamari mawoti. Uzotsamaya ngenyawo. Ngamatsewula. Kahambe mali Pali. Sashiya. Kenza njwa. Are you guys separating Pali? La thinto zami ne. Uthi sentutha kaufela ngiyadikup. Tsamma ukuthi mama Akathona. Pali. Indlela mhlawumbe singayilunga. Awufuna uyilungisa? Okay. Ngiyazi share umuntu engeke. Ngeke. I'm sorry my. Angichana ngiyakuthanda nje ngiyasho nje. Bathanda baba you. Baba uthi. Who do you love more so that you can eliminate the other one? UPalisa ngihlale nginayo isikhathi esiningi. What you're not answering the question, who do you love more? Manje yabona ngikwazi ukukhetha ukuthi ngizothi ngikhetha. Oh, hi Pali. Bye bye. Umnikeli you gave him a chance Pali. Kanti uPalisa sengicabange kahle. Tell Pali. Sengicabangele mama. So ukhetha uPalisa. Sengikhetha. So uzomtshela ukuthi uyahlukana naye.
Mangifika nje endlini ngiyamtshela. Serious. Yeah. So are you gonna be there to make sure, Pali? Yeah. So uyamgcina umuntu wakho? Yeah, ngiyamgcina. Yeah. Hayi ndixakile. Yeah. Hayi ntombazana. Senijabule. Hayi, asingendawo. Mara ungasaphindi. Asigendawo. Baba yini? Suka. Yeah, uPali uyazicapukela. uPali uyazicapukela. Ekwazi uzicapukela? But umbuzo wami ukuthi why What just happened? Hi. Shams. Mana, why is it easy for you ladies to forgive? I don't forgive cheating. Eh? I don't forgive cheating. I don't. Most they do. But they do. I think it's easier for women to forgive cheating because we expect men to cheat. So when he cheats, you expected it. Yes, but men don't expect women to cheat. That's why they can't take it. But You are cheat, I try. But if I was married, Dlams, maybe I'd forgive it as well. Yeah, umshado involves izinto eziningi. Yes, I understand. But the boyfriend, mntasekhaya, bye-bye. Boyfriend. Bye-bye, Mampinja. Anyway, I think we can wrap it up, Dlams. Nice. All right, CMTV viewers, that is it from me. My name is Lisa Sirame. Do follow me on Instagram, Lisa Sirame _Dlams. Welcome. Are you looking at my boobs? Your handle. I'm going to Vahala. Welcome _Dlamini88 on Instagram, TikTok, welcome Dlamini, Facebook, welcome Dlamini. Thank you, Dlams. Bye, guys. Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame Ntombi yaseGqeberha, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyamporo ma. Best believe if we are you, Ruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. Simfanele sima. Uzoshutha akwazi. Hey, angihlangene nosimami. What is Vanessa? She's a baby mama and what?